Asibingelele babukele emakhaya. Siphinde sabuya futhi njengenjwayelo. Siyazi ke masishaya lesikhathi suke sesithi 18 and above ngaphansi kwe-TV, i-18 and above media. Namhlanje futhi siney'nhloko ey'thize kodwa ngaphambi kokuthi siqhubeke kakhulu ngifuna ukuthi nazi abantu esisebenza nabo lapho ukuthi ke bayobani cishe abanye sebeyabazi sebejwayele ukubukela. Siqale ngale umfowethu igama ubani? Umzowa Kacele ezingolweni. Danke ngiyabonga masika ngala. Untombo wajaca. Okay, siyabonga kakhulu bafowethu. Ngicabanga ukuthi niyawubukela ama-episode nama-episode nje mangabe sesiwenzile sawafaka ne? Yes. Ya siyawabuka. Comment futhi siyawamuka ne? Ya siyawabuka ama-comment. Okay. Khona into engifisa sikhulume ngayo namhlanje. Ngifisa sikhulume ngale nto yokuvakashelana. Yabona mangabe kuthandanwa ukuthi sithandana sisahlala emakhaya sinazi indawo zethu. Uyabo? So lo bahlala emakhaya sinamakamera athize esihlala kona la emzini kababa noma la ekhaya. So umuntu mayevakasha vele mayivakasha uzomcashisa umkhiphe ekseni umlethe ngekhaya ethize. Leyo nto leyo wawuthola ukuthi abantu besifazane isikhathi esiningi banongayithandisile into yokucashiswa. Yabo engathi ungamveza but manje umuza umile ukuthi ikabani la manje ngimveza kabani. Yabo ngifuna ukuqala la kuntombo ukuthi lento makuthi uvalelwe umfana ekuvalele kubo eloke kufihle ekucashisa noma uyochama uqale kukotshe kulunguza ukuthi yabo umuntu lamnyango gijima chama fast lapho ubuye fast ngoba ubaba usaphumile. Yini ebangela imphathe kambi leyana? Oqala nje into ekuphatha kabi ngale yanto. Leyanto akumnandi nje kokuqala ukufihlwa. Because lento ikhombisa ngokusobala ukuthi ngoba oqala uthandana naye umuntu sekhulile. Yeah. Sekufanele ngabe ekhaya kuyazi ukuthi unayo intombi. Kodwa manje uthi uyabheka ayibo. Sama manje emva kwendlu alunguza sagijima kwangena kuthiwa wazi ukugijima ungena endlini. Yabo nje mfethu leyanto ayikhululisi uvela uyitshela ukuthi okay kushuthi mina ngikhwapha ukhona umuntu nje waziwayo la ekhaya. Futhi nje indlela engcono ukuthi nje manje ngivele ngicule mangifanele ngicule la. Ngiziveze noma ngimemeze noma nje ngikhohlele ngenze kodwa into ezokhombisa ukuthi mewaphuma nje nawe wenza into ezokhombisa ukuthi ukhona ngoba manje abafana bayafihlana angazi nokuthi yini engadala ukuthi ngempela unomuntu wakho vele ubhizi unyonyobisa omunye emzini kababa wakho ke wesi. Ingako abanye abafana uthola ukuthi uhamba uyokufuna isindlu yomngane. Uthi uyabona ukuthi ngiyoboleka indlu yamngane wami sewumile ke manje nimile ke leminyango umngane usashanela la endlini kufanele ningene. Nako lokho akukhululisi kahle ngoba mawungena la endlini unako phela ukuthi lo muntu asiyangangani naye kubo. Ekubeni ke uyasho futhi wena ukuthi ekhaya afana acashiswe kodwa nakhona ekhaya futhi awukhululeki ukuthi ucashiswe ngoba akumnandi ukufihlwa. Yini engcono ukuthi sendlini yamngane la uzokwazi ukuqwebula khona ugigitheke udanse mawuthanda udlale ne-radio makuthanda kuphuzwe kunokuthi siye ekhaya la uyofihlwa khona. Cha phela vele isizathu sokuthi ngigigitheke kini ngisuke ngiziveza. Hayi ngoba naku vele ngisuke ikuphi ke right khona ukuya kamngane nasekhaya? Hayi ngcono kuya kini ngoba manje kamngane akulekiwe akasikhululekile nje ekhaya because kunabantu abadala engibahloniphayo. Why kumele siye khona? Into ekuhlungu la ekhaya ukhona umuntu ongafihlwa yile inkinga. Ucabanga kanjalo? Ngicabanga kanjalo. Okay, ake sitholisa intomfana. Ngifuna utholisa intomfana ukuthi yini esuke yenza ukuthi masiya emakhaya kithi la noma nobaba khona sifihla abantu besifazane. Ngicela ungitshele icele okungenzeka ukuthi kusuke ukhona umuntu okhona noma mhlawumbe usukuhlonipha uma nobaba ekungekho umuntu. Yabona nje mawumfana ekhaya usuke ulandela ezinyathelweni zika baba wakho. Njengoba ubaba wakho esuke uhlonipha umuzi wakhe ungakazi uzwe ezibhicongo nanto eyenziwa uma wakho eyichilo elulaza umuzi. Uyabona nawe kunzima ukuthi ekhaya mele linomthetho kakhulu. Uyabona kunzima ukuthi ngathi unoma unobaba bakhona uvele nje udonsa intombazane izohlisa isithunzi somuzi wakhe. Uyabona and kunzima kakhulu kuyihlazo ukuzophoxwa abazali phambi kwentombi yakho ngoba bazosho namahlazo
angawazi yena gcine aphoxeke ngesenzo sakhe mhlawumbe yena senzile wathi akathi meza la ekhaya mhlawumbe angaligqoki ibhluku ubaba akalifuni ibhluku ngoba wenzelani ukuthi kungenzeka sibhaqwe yayizwa leyo nto mekubhaqa ubaba akakubhaqi abona ithemba ngawe uyayibona leyo nto ngoba phela abantu abadala ngazi ibhluku balizwana okay okunye nalento yokuthi umuntu esifazana uzofuna ukuthi nje wadesha untombo afuna ukumemeza yayizwa leyo nto afuna ukuzwiwa angithi yayizwa leyo nto abanye obaba abakuhlaza la emzini yabo wena unamuzi la ekhaya uyimbamba ucushisiwe nje okwesikhashana uyayizwa leyo nto ukuthi ngethemba futhi nakhona mozovela uthatha umuntu ozongaqala ungahlonipha umuzi wababa wakho vele sebelilahlile abazali ithemba umuntu wakho umthanda ufuna umfihle naye umtshene futhi uthi la ekhaya ubaba akafuni ukuthi kweminye imizi kusetshenziswa ithoshi ningena nje ntama kwakhonkothi izinja donsa ithoshi nikhanyisa kuthiwa oba laba ufuna usho ukuthi ubani hayi mina usibani uyabona pholo uhamba naye ubani inkinga kusasho konke ngathi ngamkhahlela ngonyaka wahlehla ngabonakala angithi uyayibona lonto ngoba yini usaba abazali angithi uyayibona lonto usaba abazali isithunzi esenza le yanto somuzi uma uhlonipha umuzi wakini umfana ngoba kahle kuba thina sisalandela izinto ekuthiwa zazenzeke ezinye zazo siyakhotha kuzona ngabe kuyavela lokho ngoba kahle umfana olala kantombazana not intombazana ilale kamfana ngoba wena uyakoziveza ntambama kuba ntombazana ukuthi la uthandiwe untombo kanje aqhamuka untombo iyona yakhelwe ilawo intombazana yes wena mfana kina wakhelwa indlu wakhelwa ikamalume lakho yayizwa lento mhla kuthiwa naku uyakhishwa bazokwakhela indlu ozolala kuyo kodwa lokho kusumzo suke sekungena esigabeni sosiko sokuthi vele ilento engisho ukuthi suyaziwa wena mfana ayifani nale kadibuza ukuthi yini enza ukuthi sinyonyobiswe angithi manje ngikhuluma mina ngokuhlonipha umuzi wasekhaya ukuthi kunalokho okungcono hayi ngoba kuyisini intombazana kodwa kahle vele ngicabanga ukuthi ekhaya iza ngoba kunegama elithize yes iyona into elethi intombazana iyona into eyilethayo manje negama eliqondile ukuthi uyini wena lekhaya exactly manje ile kovela kini mhlawumbe soqomile lekhaya ngendlela esemthethweni uyabo so lento ukuthi nje unyonyobisi yona lenkinga umnyonyoba ingako usufuna ukuvela ukuze ucaceleke ukuthi ukhona umuntu wala useqondile indaba yakhe noma akekho ngoba manje uzothi uhleli kanivele la khona umuntu wakhona la unyonyobiselwane yabo uyazi kancane wentombo emakhaya ukuthi kube nomuntu oqondile unless mawunengane nomuntu emakhaya nje la ngisuka khona mina ezikolweni ukancane nje ukuthi kuthiwe kunomuntu oqondile abazali bakho ba-understand nje ukuthi wena le ntombi ngaphandle noma wengane ukancane so vele makuwukuthi akunawo uma wengane azi vele akekho umuntu oqondile owaziwayo lekhaya intombi nje ngena nawo intombi njengazo zonke iy'ntombi ekwenzakalayo ukuthi isikhathi ngene nazo lekhaya uyabo so ngifuna ukuyakhona ngifuna ekuthenini kunobuhle-ke nobubi njalo la ekuvakashelaneni ake siphume ke manje esigabeni sokuthi uhlala ekhaya ake siza kuhlali-ke manje ekhaya sisemathekwini sisezindaweni eziyimadolobha amakhulu sizozama amatoko abantu bahlala emiqashweni abantu bahlala emaflethini njalo so umuntu uhlala yedwa la kahlala khona ndicele kufika isikhathi sokuthi kufanele kuvakashelwane nendawo yakho nemamani nendawo yakho uprepare khona cela ukuthi kuye wena kulona noma lona lize kuwena lona lize kumina why ngoba mina ngesingami angithena uthi uyedwa kumina nami ngithi ngingedwa kuyena lapha kunomngozi umuntu ukwathi eqoma usanda kuphuma ebudlelwaneni ekade kubona nawe uthi ushela mhlawumbe kwesinye isikhathi ube ubudlelwane bakho ungabuboni ngendlela uyabona manje lapha njengoba mina ngizovakashela intombazana angiyazi lapha endlini wabe ihlala nomuntu noma umuntu wayebefikela khona angithi uyayibona leyo nto at least kumina ngiyazithemba njengomfana yayizwa leyo nto umuntu esifazane uweak vele into engizohlangabezana naye endlini yakhe izoluwa yimina yayizwa lento izophebezwa yimina noma ngabe yipi kanti kweyami indlu vele still nakhona ngizolwa ngogqozi ayikho into ezongihlula kweyami indlu kodwa kwentombazana ikhona into engangihlula cause umfana okade ethandana naye uzozo even ubaba wengane yakhe ukuthi useduze around lapho kuleyo ndawo uzozo kuthiwa khona indoda anayo yabo afike mhlambe negenge yakhe
akulula ukuthi endlini yami avela athi uzohlasela engazi lutho lapho uyazi umbhedo ubheke ngalapha yonke into eyazi ime kanjani yabona mina ngizoyilwa kanjani le lompi bese ngilapha lento ngathi ungakubunga ngathi ungalala ngebhlukwe nje uphumule ngoba kusetshenzwa ukhumule ngoba ukusetshenzwa yabona wenzele nokuthi ungatholakala socela usizo komakhelwane ngithe yibona leyo nto so ucela usizo la uhamba nje oba wawuzalwa noma ubhushuzela ngotrunk onanto mbo prefer ukuya kamfana nomfaneze wena hayi mina ngesingambandla ngiyasaba nje ukuya kamfana usabani kunevideo engangayibona mhlambe 5 years ago ngabona intombazana ishawa ngemvubu kushuthi wayeshiwe ubaba lapho kulonda kushuthi ubaba lo weqashile kushuthi omakhelwane bamtshela umama ukuthi isalile intombazana ubaba uphumile ngo4 wahamba wafika lo mama wayexebulana ngemvubu and yayithi yangena endaweni emzini yabantu bayikhipha abantu beyenzani so nje eyangenzela itrauma le yanto mina angiboni sophinde ngivashe kumfana futhi wena yinto ayikazi kwehlele owayibona ayikazi ngehlele nangokuthi ngendlela izimo sezenzeka ngayo manje iyathusa vele indaba yokwendaweni yomuntu yazi mhlambe ngcono vele nobabili nihambe nekobu prefer ukuthi uye ngibuza ukuthi uphi prefer uphapha ukuthi uye kuyena noma yena ezekho cha siyobhuka nje hayi indaba enemali phakathi kodwa sema inemali cha ya akuyobhuka ngeke akeze endlini yami ukuze lapha endlini nami ngikwazi ukubona umehluko empilweni njoba siphila siqala impilo naye uyayizwa leyo nto akulula endlini yakhe mina ngizohlezi ngisovalweni mina kulula ukuthi umuntu wesifazane makakhululeke kulula futhi ukuthi makakuthemba uyakwazi ukuthi uyindoda angithi uyayibona leyo nto indoda vele ngasonke isikhathi izoba ihlezi ingaphezulu komuntu wesifazane ngokwezenzo noma eziphi indoda ayikazi ibe ngaphansi kuyiphutha lokho indoda ihlezi ngaphezulu noma kwenziwani indoda ihlezi ngaphezulu ngoba noma ngathiwa kunokho intombi yami mina endlini ngoba ngizwe kuthiwa nginentombi ngingaphumela eminyango ngiyitshene kube kanye ngiyitshene kabili ngiyitshene kathathu ingene indlela ihamba engayibekanga isandla ngoba yini indoda ihlezi inegama elingaphezulu kwemuntu wesifazane hayi sorry yabo manje lento isho isiyafana nathi siyasabuka emidleni zabafana khona amantombazana angasaphilanga kahle emakhanda manje khona amantombazana abahlulayo abafana nje bahlulayo esihlahleni waphela akekho ozwa komunye umenjalo ilento engisho ukuthi lento inqenayo nami ngiyayinqena because vele khona amantombazana angaphilanga kahle imali ngisasovakashelela naphi manje hayi ngcono kuyobhukwa nje okanye ke umuntu aqondise ke nje mhlambe kalobolo ngoba sophazamisa izilwane ehlathini asibuyele endlini izilwane thina ke siyehlathini phela indawo yezilwane vele wenza into eqondile ke lobole kongcono kekho umuntu ongasaba ukuthi uvakashele ngoduso yakhe ne ya okay aliqonde nje nako kunye futhi masifika la eThekwini kunento engifika ibelula nje awukho phambi kwamehlo abantu bakina abadala uwena la eThekwini uyiphethe so njengoba uyiphethe nje bese mhlawumbe lithi babazi ngeke licabanga ukuthi nizohlalisana nalo lizokwenzela yonke into yabo wena relax shayisa ubona kanjani lo ukuthi vele nithathe nihlala ndawonye ya mhlawumbe linalo komnamandla ukuthi mhlawumbe likwenze lokho but usemathandweni ni happy yonke into ihamba kahle hayi mina ngingavuma ngoba phela oqala na uma sihlalisana uyacelwa vele sukucelwe umuntu ekuthanda awukaze nje umuntu avela afike nezikhwama ucela umuntu ekuthanda futhi enesizathu mhlawumbe athi yazi mfethu ukuze ngiyekini awuze sihlale sobabili mhlawumbe safe bengifunda kani bengithi save mhlawumbe umunye umuntu ufuna ukufunda ya mhlawumbe ndikaza kutshele ke wena lokho inkinga yena ufuna wona mhlawumbe ukufunda ukuthi lo muntu lo mangathiwa ngihlezi naye mhlawumbe njenoma isonto ngimbona umuntu engaphila udinwa makutheni yabo umuntu onjani ebantwini ya ngoba naye uthathe ngulubisa sakhe kuyinkinga ya inkinga kona uma sihlalisana umubi awumubi kodwa mubi muhle yes mubi muhle ngoba kwesinye isikhathi abona mina la ngizoba ngithi muhle mubi khona esinye isikhathi onakayise othola ukuthi
uthandana nomuntu osifazane uyambona futhi ukuthi uyabona lo muntu osifazane la uphiwe la phezulu emqondweni yonke into ayicabanga ngasonke isikhathi hlezi nje kuma ekhaya kodwa uthi ubheka futhi umsebenzi awusebenzayo awucacanga mhlambe wena uthanda ukuba ngconywana wena elakhi torho uyabona umuntu ongahlala nayo kanjalo ombonayo ukuthi lo une focus uyayazi into ayizele eThekwini qha noma isegoli yezonto qha kodwa ke manje ushawa yini umsebenzi othanda ukuba ngconywana lo ukuze ngimlekelela akabuye ezelanga rent sizohlala sobabili ukuze ngikwazi ukumkhuphula yayizwa lonto azenze izinto zakubo ukuze naye akubuyisa umqondo angangikhohlwa futhi naye empilweni noma ngathiwa izimvula ziyaqhamuka ezifana ngabe ziyanginetha akhumba ukuthi hey ungisizile ekhaya ngikwazile manje ukwakha indlu yami okwange ngikwazile ukwakhela uma indlu okwange ngikwazile ukwakhela uma uround obosobheda ngisebenza into ebhedayo yena angakuthengi ngisho ukudla yezwa lonto ngoba yini ugcina sekwazi naye ukukutshena kufana nalento ukuthi imuva lami akumele umuntu osifazana lazi nemuva lakhe akufanele mina mangilazi kwesinye isikhathi lusizo usizo lo ya kwesinye isikhathi kuyihlazo ngoba nithi mase nixabana asumuntu ubuyisa ama sausage asekhaya amaqanda asekhaya wena kade ngithosela amaqanda ekhaya yayibona senihlukene umemeze town yabo lonto kodwa kwesinye isikhathi umuntu amaqanda asekhaya yes kodwa kwesinye isikhathi uyakwazi umuntu ukubuyekeza uyabona bese ube mubi kodwa mase uzohlala nomuntu ukhohlwe kwa ukondla ekhaya yonke imali ke seke yalogeli mubi lapho ke okay siyabonga bafethu sesikhulumile impela ngezinto ezithinta imavakashelana zonke lezo zinto lezi khona enye futhi engivamise ukuthi ngiyibuke nje eindaweni mhlawumbe eziningi ezihlukahlukene zomsebenzi mawuzo ezitolo ezidayisa ukudla noma siyibize ngamagama awumijolo lapha ngaphakathi ukhumbule futhi abanye abantu abasuke besebenza basuke belotsholiwe abanye abantu basuke besebenza basuke belamasoka abaqondile oba beyingane bathi lapha ngaphakathi kuningi ubonakala okwenzeka ngaphakathi eindaweni zokusebenza kunesimo sokuqansana lapha ngaphakathi kunesimo sokulalana lapha ngaphakathi kuningi umnuko obenzeka lapha ngaphakathi uthola ukuthi mhlawumbe imanager lapho kulo msebenzi inokulala nazo zonke ingane la ngaphakathi uyabo kodwa lonke lento into enyathelwa ngeinyawo leyo uthola ukuthi kunomfazi womuntu olala nentwana la ngaphakathi emsebenzini ophathwa izintwana ezincane nje la emsebenzini ngabe indaba zalutho uyabo thothela uhleli ekhaya uyithime mhlawumbe uyasebenzela nawe indawo mhlawumbe ekseni ngiphuma niphambana umuntu uphuma bhekele omunye uphuma bhekele kodwa emsebenzini ziyabuya lapha ngiyazi emsebenzini ngiyazi abanye bayasebenza endaweni zokusebenza lento engiyikhulumayo abanye futhi baphila nabantu abasebenzayo abayixoxayo lezi zinto lezi ukuthi ngaphakathi kwenzakalani ngiyafisa ukuthola ukuthi mhlawumbe endaweni enisebenzela kuzona noma enasebenza kuzona lezi zinto engizama ukukhuluma ngazo mhlawumbe ngaze nihlangabezane nazo ngizoqala wena mhlawumbe ecele mhlawumbe noma uzwe ngomuntu mhlawumbe isitolo thizeni noma noma ngingeve kuthiwa kuqondane nami into mhlawumbe ezifana nalezo ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka especially la emafemini leyo yama shift yabona yama shift ungena ntambama yabona leyo nto umunye ungena kanjalo niyashintshana noma ngathiwa nisebenza ndawonye kodwa iyaba khona lento kuwena ukuthi engeke usibani manifants khona manje into ayenzayo lapha ngoba yini wazi le ya shift ayongena kuyona usibani bani ngendlela ababukhala ngayo ngithiwa yizo leyo nto ayikho right ngoba lo usuke yena mhlawumbe wakhe umuntu engekho lapho emsebenzini yayizwa leyo nto emshiye esafety yena endlini engadubhadujwa umuntu kodwa lo wakho yena uyotujwa ubani uyena lapha yayizwa leyo nto nawo amaringi ufuna thina abantu besilisa siwahloniphe uyayibheka yasetafuleni uyibheke ukuthi le akuyona ke yasetafuleni ushadile lo muntu angithi yayizwa leyo nto iringi inesithunzi emntwini esifazana yayizwa leyo nto kunzima ngiyabona into isho even ezitolo manje ungena nje uyozithengela ubone ukuthi lo nkosikazi ushadile kodwa nange ngicokolwa nengane esebenza encokolwa ngamagama awabona ukuthi lamagama awukhulunywa la ko quarter to 10 sekuleli izingane ebusuku yes ayajabule naye khona into ekhombisa ukudina leyo nto ke isukaphi leyo nto isuka la ekuthaneni umama eshadile abe nomngane wentombazane engazilutho ngomuzi emsebenzini yayizwa leyo nto vele zonke izinto ezenzeke emini endlini uzozitshena abantu uzozitshena ubaba ekhaya
uzotshela umngani wakhe ekhaya kade zenza ubaba ekhaya lo mngani ongazi nokuthi umuzi uphathwa kanjani hayi mina ngicane ngivele nje mina hayi ngivele ngiphume nje ke emntwini onjalo uyayizolona ngoba yena lento ekuthiwa ukubekezela ukubuzwana nomunye umuntu oshadile ngaphandle uthi yena hayi bekezela kuzolunga uzothama manje lo yena uyaphuma yena ukubekezela kwakhe hayi uyaphuma nemshiya nje yes ngoba akakhishwa ngalutho kushuthi akufanele kahle kahle ukuthi uma usebenza emsebenzini ufuke uzwane nentombazana wena ubumama ushadile yayizwa leyo nto ngoba uzophantswa izingane ngoba zikubona uhamba nogele yayizwa leyo nto ufuna uzihloniphe emsebenzini wena umuntu ozaziyo nalo ongashadile angimbeki ngaphandle naye akufanele ukuthi abe uvazi ufuna ukuthi naye mangabe efuna indlela yaphambili ukuzwana kwakhe nomuntu osuke semdala kela noma kuthiwa unomuzi akangabe senaye veza ubungane kakhulu akaveze as umuntu ofuna ukuthi yayibo lonto akhuphukele egiyeni ukuthi naye angene kule stage ukuthi ongitshene mo wenza kanjani uzofike kulezi zingo kulona yayibo lonto ngoba vele into ephephathekisa le nto yini wena uzwana nomuntu ongazi indlela yaphambili neyemva neyemasayidini yayizo lonto makuthi into bona mhlawumbe uzikhona igameko mhlawumbe owadibana nazo noma nje mhlawumbe ungasachazanga kakhulu bathi izinga lomjolo lingakanani ngokwazi kwakho kulezi indawo esiyisho indawo zomsebenzi ngabe sema-ofisi ngaba iseyitolo zokudla ngaba mhlawumbe semafemini linjani izinga lomjolo lapha ngaphakathi asiyeke ukuthi abantu vele abantu banabantu bangaphandle bangempela bathi nje umdlalo lapha ngaphandle umjolo nje yokudlala yokusebenzisana ngokucansi hayi into enziwayo lo into eningi kakhulu leyo into engingayiqonda ukuthi uvele ngidideke ukuthi ngempela yini kusuke unganele ekhaya noma yini because angi-understand ukuthi ngempela ungathi ushile umnumzane wakho impela ukukhiphela izinkomo akuhlonipha kodwa ubhizi abanye yazi ngempela uthola ukuthi lento nje badesha umzolo lento ifuna wena uzihloniphe ngeke ngithi nje mfethu kukhishiwe inkomo ekhaya kwakikizwa ngabe ngigithela nabonke abafana laba emsebenzini abanye impela nje busho umuntu uthothi uyampatha kanankinga inkinga ibonwe wena useceleni uthi hayibo wathule empantsa uyayibona into enjalo ngoba ushadile nje lo muntu akayiboni yena inkinga so lento iqala la ekutheni ngempela wena uyazihlonipha yini nje badesha umzongo ngempela uthi kodwa into enjalo izigameke sisazi ezenzekayo nje nesike sizwe futhi noma mhlawumbe ntombo engasagananga ke but ukuthi unomuntu wakho oqondile nalo muntu azishaya naye futhi unomuntu wakhe naye nje umjolo wokulala kahle kahle shuthi kusuka ukulala noma mhlawumbe unganeli ngoba ngempela wenzani ngoba unayo umuntu wakho nalo unayo futhi umuntu wakhe yabo kodwa manje niyatholana nje nibhizi nixayekile impela ave nifunana yabo kodwa ke manje umbuzo umile ma unganeliswa umuntu wakho shuthi ufuna uzokwaneliswa uba uzokwaneliswa umuntu kaba hayi kushuthi phela uyambulala nawo wonke umuntu uzokwaneliswa ubanga impela mongamukela ukuthi umuntu wakho kufanele unje uba uzokwanelisa ngempela kushuthi wonke umuntu okhona uhamba umtesta yabona yeah kodwa mina ngibona ngathi labantu laba abaganiwe basengozini kakhulu basengozini impela kodwa nabo webazifake engozini kanjani phela njengathi nathi thina abantu besilisa yazi ukuthi siyakwazi thina ukusilisa isithunzi samem kanjani uvele nje usuke nje ugangela intombazane nje esikhaleni ushadile kodwa ngiyalinganisa ngishadanga mina na uzubuza kweqele lo mhlawumbe ukuthi ngiyagelekela ngubaba wekhaya hayi akhona ngiyafisa kona ya yabona yabona ukuthi na ukecaleni yabona lacinya khona ukoma kwesinye isikhathi thothi ngibona ubaba emephamisa ibhiya ukuthi hayi iring ushadile lo baba futhi ile nhlobo endala iring kade wayibamba yayizwa leyo uma uyikhipha kusalele ya umuqa la uline yes uthi amuzwa ngendlela akhuluma ngayo uzuzu umunye intombo ngalena ethi hayibo baba ngoba unomfazi nje yini akakwanelisi yini umfazi wakho amngunuzele into engapheli uyena usuke wanakalela ingane eshadile yayizwa leyo nto uyayizwa leyo nto ngoba nathi thina abafana umama usuka kuqala akhuluma into ongayizwa kahle
uyena okujwayezayo uyayibona yonto ukuthi wena nayi language mina engikhuluma ngayo mangabe ngingekho kwami uyayibona yonto so angeke uvele usukele umama nje eshadile unkosikazi unesithunzi plus mokwabona iringi futhi siyakhuphuka isithunzi aphinda ashuqule hey washout yazi khona le party le engiyayengazi noma abafazi baye understand le ukuthi uma ngabe sowuthele ngonyongo wabikwe edlozini lakacele owakajaca lento isho ukuthi wena usugadwe idlozi lakacele okusho ukuthi ngamanye amazwi wena mawuphuma la ngomnyango idlozi likuvikelile idlozi lakabani lala ekhaya libambesene nelakini mawuphuma wena uthatha isinqumo sokuthi uyafeba manje idlozi lakithi eligade wena libona lokho kufeba bakho vele uyabona so isibindi ngicabanga ukuthi sesithanda ukuba phezulu kakhulu kwabesimanje ngoba mawuzoyibuka ngalelo hlelo lokuthi njengoba ngiphuma la ngibhekwe idlo ngathelwa ngenyongo kunomuzi ngowakhona la uma ngiphuma la mina kusho ukuthi ngidelela idlozi lale ekhaya angiliboni nokulibona ngoba njengoba ngikhumula kulomuzi ngizojulukelana nomfana wakomnye umuzi ledlozi ligade lonto njengoba nje libukele umuvi njengamanje le engiyenza nomuntu wakomnye umuzi engesiye lo engathelwa ngenyongo kubo uyabo futhi ngamanye amazwi wena uzobukisa ledlozi lakithi lamanyana uma ubheka khona lizolunga hayi ayikho ngoba uyabona esikhathini samanje umuntu uyabuka abantu besifazane bayalwa ngoba nakho sekufikile umuntu wathi nqonqo la ekhaya ngizocela isihloko esihle izolonto aqale ngane yami uziphathe kahle lo mfana ngimbona ngathi unemali ungabuyeli ekhaya ungasihlazi wena kaningi uyaqala ingane yathomba yashiya isipuna la phansi uyatshela ethi emzini wakhe uyokwenza kanjena yabo kanjalo kanje ngoba ukuzo umunye uma ethi mina ekhaya uma wayekhuluma kanjena athi uzoze mhlambe indwangu futhi uyosula ngephinifa lakhe emzini wakhe yabo yena uyiyalela umuzi kodwa akafuna ukuyitshena ukuthi uyifundisela ukuthi ikwazi ukuziphatha emzini uyabona ubona ke abanye abafazi benza kanjalo noma abanye amakhosikazi enza kanjalo ingoba ekakhulu kuthina abantu abasha behluleka ukuphatha imizi athi yena ubuyela kubo ingoba kubo bezenzela le yamfundiso efana ngabo ayithola kubo akayitholanga efundisela ingene omunye umuzi ukuziphatha komunye umuzi uyayibona yonto iyona ke lento eyenda phathina abantu abasha sihluleka ukuba sihloniphana uthandweni senzelane izinto ezazenziwa ezikwazi ukubamba umuzi uyabona ngendlela mina ngiunderstanda ngayo ngeside lami ngoba kuqale wawukwazi ukuthi mawuzo uyabezwa phela umama mekunemcimbi la ithi hey uma wayesha into enje uthi njengoba ukhahlela isipuna nasemzini wakhe uyokhahlela isipuna laba bamanje bayasikhahlela nje siyeke kuzithulekela hamba abuya seqe futhi ebuya akafundiswa ngalesa sipuna ukuthi kusasa kwakho uyobuka ngenye indlela kuthiwa imfundiso yami yahleze saba into eyihlazo neyichilo ngicabanga ukuthi into futhi ekuyona futhi esilimaza kakhulu abantu abakhula manje bazalwa zingane nabo ezingazi lutho nazo ezingalitholanga lolu thuba exactly ezingazi lutho so ezinye ingane zazi ukuthi kuyistayela ukuthi uphume nithathe izihlalo zenu nogele nihlale ngaphansi kompheme niyiphuzela amasabana kumnandi nabazali bakhona futhi kuphuzwa nabo yonke into right yabo so le ndlela le engathi mhlambe abanye abantu bakhuliseke ngayo ngaphambilini ayisefana and idala zalwazi iningi manje ukuthi zalwazi ziyaphela noma ngingathiwa ke lapho sithina abanye bethu noma abanye babantu bamanje bazalwa izingane kodwa ukubuka ukuthi umfana ofundiswe ukuthi izitsha ziyawashwa umfana uyapheka umfana uyashanela endlini ngakathandana nentombazane engatshenwanga lo yonto liyaphela lolo thando ngoba uzoshiya nje ngamasibomu nje endlini uhambe uyibona la nje nikade nilele embedeni ukuthi le inento engazitshenwanga uma wayo noma ngathiwa mncane mhlawumbe yenziwa kubo ivele ishiya umbhedi nje kanjalo seyilungile ungiphelezele hayibo kuzondlula kwami okay soqala phansi sokusho wena ngisandlula uthi ngiqale ngidlule eqala empembe singave sishiye kanje hayibo vele uyabuya nje yabo shuthi nakubo vele ushiya kanje ahambe abone sebuya yebo leyo nto uyaqala uyathika lo uyangigqilaza lo ngithi uzongithambisela imisebenzi endlini kodwa ngibona ukuthi nje still ngiyayibona noma engasawashanga izitshe la ikamera nje uyambona lutho akatshenwanga lutho lokubo ngeke umenze umfazi umuntu onjalo uzohamba
ubuye nabantu endlini wazi ukuthi khona unkosikazi kusenjalo John Buspuna lapha ingane izonele naya lapha kade izonele ekseni uhamba nayi isenjalo yini yes akatshenwanga lo muntu lo uyawubeka phezulu kweplate ushaya phezulu kweplate yeah ngizayibona lo yonto mfethu ngizanza wethu ake sibambelana namhlanje ake sibambelana namhlanje sibese siyabona ukuthi ke next week sibaphathelene abantu ngiyafisa sizama ukuyigqugquzela kakhulukazi indaba yokuthi mhlawumbe ebantwini abakhulisa izingane more especially izingane zamantombazane futhi hayi zamantombazane kuphela nezabafana mhlawumbe sifake nevangeli lokuthi abake bezame man ukuthi beyiqeqeshe ezintweni eziningi nokuyikhulisa ngendlela eright mhlawumbe mangabe yona ingane ikubona ukuthi la iyona ingatusi ingane nomibheda ungayishayanga yes ungayishayanga ukukhuluma nje uyabona ukuthi hayi lo hayi ungakwenza futhi uyikhombisana nasebusweni ukuthi hayi lento angamsani nayo angiyifuni lento le mawuyiphinde uyenza lento le uzothola into ukuthi uyabo ngicabanga ukuthi futhi nasisanda sasithambisa kakhulu nanokuthi silinyazwe ukuthi utholithi ingane uyikhulisa wedwa wena owesifazane ubabule kude thothi ingane yomfana wazi nokuthi uzothini nale ingane ziyagolozwa uyibona nje noma ukhuluma naye ukuthi ikuvulela amehlo ubone nje ukuthi hayibo yabo la sowuqinisa ikhanda nje kodwa uyabona la ukuthi mase kuthiwa ngiyithela impami ngabuya this is 18 and above TV yethu 18 and above media phethe umzokoloko ngale umzowufocele lapha siphethe untombo okajaca la ke sikhuluma ngayo yonke into ethinta nje umjolo khohlwa futhi angicabanga ukuthi khona into yokisale ngaphandle yonke into ethinta umjolo siyayikhuluma lapha niphinde ngigcizelele la ekutheni abantu abalike abacomment baphinde bayishare futhi nakwabanye abantu ukuthi lento ikhona abantu mabayibukele okay siyacela ukuthi ni like ni sharele bese na subscribe siyabonga kakhulu siyacela nje siyagqugquzela amadoda nalapho engabe kuthiwa sinamaphutha khona umuntu akekho o perfect kuyona konke khona la sinamaphutha khona nisilungise nje ngendlela especially kuma comment iwona abalekile yes uyabona lonto lo ukuthi umuntu uzibukele nje lonto uyazidlulela mhlawumbe umunye ukweyile sila siyazama ukubuyekezana nokwakhana nje mozokwazi ukuthi usubscribe ulike nje nawe usukusho umbono wakho nakuma comment futhi ucomment into ezokwazi nathi ukuthi isakhe sithathele kuyona siye phambili ngaphandle kwalezo zinto asizukuya phambili nje ngithi ngikhuthaze lapho nanokuthi ke futhi ezinye izinto yabona ucele lapha usuke beka umbono wakhe untombo usuke beka umbono wakhe nami la eceleni ngisuke ngizibekela nombono wami aqatshana mawukuthi kuyenzeka mhlawumbe ngiyashayisa ungangibuyisa nje kahle uma episode landelayo usuke sesiyayilungisa futhi leyo ngoba siyazi ukuthi akhona amaphutha siwakhuluma siyaqonda lokho manje thina ngokwethu ngaleso sikhathi soke singaboni ukuthi kuyemaphutha so wena ungasibuyisa ngendlela right ukuze sokwazi ukuthi siqhubeke ngendlela ekuyiyona beke ngikwazi ukuvala ngashongo ukuthi pop